Usibani Samathongo ucela ukunibingelela namhlanje. Ngibingelele kuwena ongibukayo, ngibingelele kuwena oyilunga le channel Usibani Samathongo. Ngike ngabingelela ngathi Dumela ngezwe omunye ethi siyabonga nathi ukuthi usibingelele ngeSuthu. Ngithi Dumela, ngithi Tumela, ngithi sanibona. Ndithi molo mhlobo wami, bese ngithi nda abshe. Untombize umncumela uyabingelela kunina namhlanje. Ngifisa sithinte yabona le nto engizokhuluma ngayo namhlanje. Ngizokhuluma ngento engazange ngize ngiyithwasele, ngento engazange ngiyifundiswe, kodwa amandla mayinikezwe emanzini. Kwathiwa mntanami nansi into ekufuna esikunikeza yona, esifuna ukuthi usize isizwe sikaphunga noma Geba ngoba sinenkinga yaso. 1 kunomuntu ongawuthola umsebenzi. Number 2 kunomuntu imali akayiboni. Number 3 kunomuntu owenza izinto aziphumeleli. Number 4 kunomuntu onesigcwagcwa. Number 5 kunomuntu onesiphiwo sokusebenza abantu abadala kodwa umsebenzi wakhe awuhambe kahle. Number 6 kunomuntu abathi namhlanje uthwele. Ngifisa namhlanje sike sikhulume ngokuzalwa kwembethe. Yini ukuzalwa kwembethe? Namhlanje ngithinta indaba enkulu, indaba ejulile, indaba esematheni ekhulunywa yibona bonke abantu. Kodwa engifisa ukuthi ngikusho. Uyabona ngoba thina sinikezwe lesiphiwo lesabantu abadala. Kufika umuntu omdala. Yabona ngifuna ukuthi ngicacisele ukuthi ke kwesinye isikhathi into idinga isiphiwo. Ayidingi ulwazi. Idinga nje isiphiwo sayo. Kufika umuntu ongasekho uthi mzukulu kunento engifisa ukukutshela yona ukuthi umuntu ozalwe embethe akuphoqi ukuthi imbuzi yokumlungisela ibe mhlophe. Uyasibona isiphiwo ukuthi simnande kunomuntu othwasile nothwasisiwe ngoba unolwazi olulodwa. Uthi umuntu mina ebusuku mzukulu ngifisa ukukutshela ukuthi imbuzi yokumbula ingubo ayiphoqi ukuthi ibe mhlophe ngoba kuyenzeka amanye amadlozi akweminye imizi afuna imbuzi ebovu ngoba musukumbula ingubo kuyenza ukuthi awubuyiseli inhlanhla kodwa uyaphothula isigaba esithize khona isigaba basuke befuna ukufaka kusona abantu abadala bese befuna imbuzi ebovu. Bese wenza kanjani ke wena ke usuyagobela noma usekumele kwendabuko abantu abadala bakutshele ngembuzi ebovu yena uthi kwenziwe ngembuzi emhlophe. Uyabona ukuthi ke manje sekukhona ungaxhumani kahle, sekukhona ukushayisana lapho. Uthi omunye kumina komose ngimbulile ingubo ngambula ngembuzi emhlophe. Into zami zabheda ongazuzuyibona. Kanti indaba isekuthenini yebo ingubo imbulile kodwa usebenzisa imbuzi engafuni abantu abadala. Sekuwena ebusuku useyangifonela uthi abantu abadala bafuna imbuzi ebovu. Kodwa mina ngamtshela ugobela ukuthi kufuneka imbuzi ebovu wathi ngibula ngembuzi emhlophe. Uyabona? Kuyini ukuzalwa kwembethe? Futhi into ekufuna uyazi nekufuna uyiqaphele. Uyabona mozokwenza umsebenzi osuke uvunywa abantu abadala, umsebenzi osuke uvunywa amathongo, uyawuphupha, uyawubona lo msebenzi ungakawenzi. Uyabona nje lo engikwenzela lo msebenzi lo. Ubona ngifaka iduko nje la inyongo lengikhavela inyongo yenkomo. Lo msebenzi ngawubona ebusuku kusaselinyanga ezimbili ukuthi ngikwenze. Bangitshela nabantu abadala uzoma kanjani wama nje ngqo
ngalendlela abasuke besho ngayo. Kubalekile ukuthi mozokwenza umsebenzi uphimisa, umsebenzi ukhulume, umsebenzi uphahlele, umsebenzi ucelele, umsebenzi ubuze ukuthi lo msebenzi sengizowenza manje uzoma kanjani. Ebese abantu abadala bese beyafika bese bakutshela lo msebenzi kufanele ume kanje ngoba lelo uthi uyaqamba uyenza kwaye wena khona ukuxhumana nabo uyabuza. Kodwa ke manje indaba isekuthenini kuyini ukuzala wembethe. Sangogeqa kakhulu amagula kokuzala wembethe kodwa namhlanje ngizowageqa ekhaya. Ngiwageqa ekhaya. Mangiwageqa ekhaya ngikhipha konke enginakho. Ngoba kusekhaya. Umuntu osuke ezalwe wembethe usuke nikezwe inhlanhla, usuke nikezwe isiphiwo, usuke nikezwe ukuxhumana nabantu abadala ngenhloso ethize abasuke bona beyifuna ukuthi yenzeke. Kunomuntu osuke ezalwe embethe kanti ingubo yakhe ayuphethe umcebo, ayuphethe imali, ayuphethe umsebenzi wabantu abadala, ayiphethe into eziningi, imphathele ukuphila. Ngiyajula ke manje. Kunomuntu okazalwe embethe kanti ingubo yakhe eyokuphila, eyokuthi imcelele insuku. Ingakho abantu abadala mangabe umntwana esuke ezalwe embethe bese ingubo yakhe beyithathe bese beyigcina athi mekhula noma megula emncane bese bethatha ingubo yakhe bese bemshisela bese bemkhulumela nabantu abadala bese yaphila. Akusho lo muntu ukuthi ke uzogwilika beyisigwili noma abe nani kodwa ingubo yakhe isuke imphathele ini ukuphila. Ngizama ukucacisela ke wonke umuntu onikezwe ingubo yabantu abadala ngoba into edume ekhanda lo muntu osuke ezalwe embethe into yokuqala nje uzogwilika, uzoba isigwili. Uyambula uyaqeda lo nto akasayiboni sekuba kanti manje akasahambulile kanti yena akabuzile kubantu abadala ukuthi noma lo muntu osuke emsiza ukuthi kahle le ngubo yakhe imphathele ini. Kwesinye isikhathi enye ingubo iziveza wena mawusuke usuyimbulile ukuthi kahle mina nakho ngisuke sengikhona ngoba mawusuke usumbula ingubo yakho usuke uzalwe embethe vele abantu abadala basuke sebenako ukuxhumana nawe. Kona wahlambuluka mina sekimbulile futhi ukhona kule channel uzongibukela uthi hey Komosa ayingake ngangabaza ungibule ingubo ngoba mina ngangazi ukuthi ke phela ngizoba nemali ngizoba isigwili. Uthi kodwa ngiyayibona ingubo yami ukuthi ayikho la. Uthi mina umuntu ngimtshela ngqo. Uyabona? Uthi wena nowangibula nje ayi umuntu vele ngimtshela into okuyona nje ngqo. Uthi wahlolela wazohlolela ngishindi wathi hey Mr. Spanbal hey wena you need to cooperate to your body yini hanana angazi elephant what kanti le ndiya ngempela lithandaza leso sithixo sinjalo. Uyabo kodwa mina ngizama ukuveza lengizama ukukhuluma nengizama ukuchaza manje ukuthi ke mawusuke uzale wembethe akubona ukuthi uzogwilika. Kodwa abantu abadala kusuke kukhona inhloso abasuke befuna ukuyifeza ngawe noma kukhona isipho abasuke bekunikeze sona esingeke sisebenze mangabe ngilokho ungayilungisile. Kwesinye isikhathi umunye ingubo yakhe kuyabe ukugwilika eyamabhizinisi. Kodwa phela mawusumbulile uzogwilika kanjani ungasebenzi ngoba into elimaza kakhulu umuntu osuke ezalwe embethe wazi ukuthi yena meke wambule ingubo yakhe yonke into izodilika njenganemana wakwavunapho ungatshalile ngoba yebo uzalewe embethe ingubo yakho besikhona phela sekufuna ukuthi wena kube khona izinto ozenzayo ukuze izokulekelela yona eminyangweni eyingqongqozayo ukuthi ivuleke. Akusho ukuthi mawusuke uzalewe embethe uzolala nje uvuke kuseni ubuka inhlavela ucaba ukuthi inhlavela uzovuka isibovu. Cha, mawuvuka inhlavela uyibheka uzobona nje iqanda uzobona igolide njengoba isuku iyona. Into ebalekile ukuthi wena usekufanele uvuke unyakaze usebenze usebenzele ingubo yakho ukuze izokwazi ukulekelela ezintweni zakho zonke ozenzayo. Khona ingubo yeveil umuntu azale neveil, khona ingubo yemncwambo umuntu azala gaqa ithumbu, khona ingubo esuke amafutha umuntu ekhave amakhekhelezi esuke amafutha hayi lokhu ungathi ukungcola.
khona amakhekelezi esuke namathile esikhumbeni asuke ugqinza asuke emakhulu ingubo leyo isuke idinga ukuthi uyilungise mawusuke ulungisa ingubo isuke idinga ingubo uyilungise emsamo wakho okuyiwona okusebenzelayo emsamo wakho okuyiwona ukuthi bangabe uthinta ushunqisa impepho yakho niphakame idlozi lakho livuke ithulele likhulu nelitshelezile uyakwazi futhi nawe uzibona mosukuzalewe embethe ngoba usukuyizwa inhlanhla usukuna ukuthi kunezinto ekufuza ngabe zenzeka kumina ezinkulu kodwa manje azenzeki uphatha 10,000 ngesandla kodwa inhlelo zakho zemali zikhomba ku 15,000 iyakhomba lento ukuthi yes le mali uyiphethe kodwa manje le mali oyiphethe yebo kodwa akungeyona le thini esifuna bakuthanda nje abantu abadala bakufaka ezikolotini uwaqala amabhizinisi aphakama bese bevele beyaba qale bidlike bhede konke kwenza ukungalungi ukuthi usabathe konke kwenza ukungalungi kanti indaba isekuthenini ingubo yakho inhlahla yakho awuyilungisile kwesinye isikhathi uthi omunye umuntu ke Nkosi yami unesiphiwo sabantu abadala uyasebenza umsebenzi wabantu abadala kodwa uyamfika umsebenzi wakhe awuhambi kahle kunezinto ezingenzeki kuona umsebenzi wakhe kanti ingubo yakhe akayingibonile yabona nje thina sike sibuke ngisho abanye abelaphi bendabuko umbone lo muntu ukuthi uyasebenza kodwa mawusumdonsa ngoba thina sikwazi ukudonsa idlozi likumuntu uthi uyamdonsa lo muntu kodwa ubona idlozi lakhe likele ukuthi liyakhalaza lithokozile kunezinto elifuna kodwa lo muntu uvele uyasebenza uyabona sekufuneka wenze njani ulungise ingubo yakho umbule ubuyisele inhlahla yakho owazalwe embethe ukuze izinto zakho zizokukhanyela zizokuhambela kahle mawusu ulungisa ingubo yabona mawusukumbula ingubo izinto ezintathu ngihlezi ngikusho lokho izinto ezintathu sokuqala lo msebenzi olesibili umnqambilo ukudliwa ithele usuku lesithathu uyambula ingubo ayidinga magobongo ayidinga imuthi ayidinga ingubo ezintsha ayidinga iskipa ayidinga mashita ayidinga lutho isuke idinga imbuzi namakhandlela nempepho kuphela ngoba usuku ulungisa into yakho uma ingubo yomuntu ikhona imbuzi zibambile mengalahlekanga zibambile feke bokhona imbuzi yokuyithula imbuzi yokuyibika kubantu abadala ukuthi nansi ikhona lahlekanga bese kubekhona imbuzi yokuyilungisa uyimbule ukuze zikukhanyele into zakho futhi mawusuzumbule ngoba kufuna uphahle ubuza abantu abadala futhi kwesikhathi abantu abadala bakukhombisa ukuthi ke yiphi imbuzi abayifunayo emva kokutshela kwena mina ukuthi uma uzokwenza umsebenzi waphupha imbuzi ebovu musukubuza phela komunye umuntu ambotheke imbuzi ebovu into ebuyihluphe kakhulu uyihlupha umuntu ukuthi umuntu kwatshele ngephupho liqonda iphupho usethatha isageli usewohlola usephincipha usehamba usewohlola usegaqa isikhwama usehamba usewohlola uyohlolela iphupho useyocela ukuhlazela iphupho eligqamile iphupho licela lithe ba engabe umuntu uvuka ashisa impepho noma ashisa amakhandlela kabonge umyalezo asuke ulethelwe abantu abadala athini uyabonga ukuze into zakhe zizomkhanya ukuze nezithunywa zakhe zizokwazi ukuthi zimkhanyisele zimvulele into zakhe sikhuluma lana ngokuzalwa kwembethe sikhuluma lana ngokunikezwa inhlahla uyinikezwa abantu abadala ilonto esikhuluma ngayo namhlanje umkhulu ufuna ukuzokhuluma njalo ngixoxa nomkhulu lo mkhulu ufuna ukukhuluma ingakho kwesithinta indaba yengubo ukuthi ke kufanele ukuthi mangabe uwumuntu uyilungise inhlanhla yakho uyilungise ingubo yakho
ukuze into zakho zizokukhanyela. Uyabona mawusuke uzale wembethe qala umbule kuqala. Makufuneka igobongo lidle emva kokumbula. Ukuze mawusulidla igobongo ulidla vele igobongo umsebenzi wakho noma wena sowuzaliwe kabusha esimeni sabantu abadala. Lungisa ingubo yakho, lungisa inhlanhla yakho. Uma unebhizinisi landa isibunge sakho. Mawungasebenzi lungisa ingubo yakho bese yakucacisela ukuthi yini ekuphathele yona. Umntwana wethongo ongenakho phela, umntwana wamanzi owashona uvumbuka uyabona.